Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sabona Mother's Day. Yabonana. Hallelujah. Sesibishenge Father's Day sindilokho. Yes, we should. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Amen. It's wonderful. I to put this yena majobo kwabantu ngifuna lo bebolete kanjalo ngendlela ekwenza ngayo kwezinye indawo kanti misuka bazalwane nje ayikho pressure isuka kubo emafundisa nasikho hayi bathi bamfundisi othe ngiyenzeleni. Amen. Akusasiyona igift le. Hallelujah. Akusasiyona igift. Amen. Sisabonga uNkulunkulu. Amen. Ngothando leqiniso. Amen. Ngabingelela bonke ogogo. Amen. Baba, mama, insizwa, intombi, abantu abasha. Amen. Ivakasha. Amen. Sunday school. Amen. Amen. Umthangozo kaSipho noNkulunkulu simisiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kubika kambi ngabe kushumayela bona abantu besimame kodwa manje hayi bathi hayi no. Qhubeka mfundisi naloko hlezi ukhuluma ngakayikini. Amen. Amen. Until next time. Amen. Kodwa uNkulunkulu angeke simlimite ngoba sizokhuluma ngaloko afuna sikhulume nawe. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Siyabonga kakhulu bazobona nakwena. Ngazi kuyabada namhlanje sibakhona usizo. Lezi esikhuluma ngazo la zijulile. Amen. Futhi ziyasinda. Amen. And one thing engaziyo usathana ngafuna isikhulume ngazo. Ubika ngasathana ngabe nje. Usathana akayifuni imfundiso yomthumela ekhuluma ngayo. Because izokunikeza ulwazi okwazi ukunqoba. Amen. Uzokwazi ukuphila impilo yokunqoba. Amen. Hallelujah. Angibeke uzokwazi ukuphila impilo yokunqoba ngamanye amagama. As much as uJesu usinqobele bathike ukuthi thina siphile impilo yokunqoba enye into le. Amen. Amen. And iBhayibheli lasazisa ukuthi siphile impilo yokunqoba kumele singabi ignorant concerning uSathane. Amen. Amen. Hallelujah. Indlela zakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Asikwazi ukungazi ukuvuma ukuthi singazi. Amen. Ngoba sizongena enkingeni. Hallelujah. Amen. Namhlanje futhi siyabona ukuthi siqale isikhathi ngo-12. Amen. Sizama ukuthi kushaya once siqedile. Hallelujah. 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 Sozama nama ngithembisi nami. Isikhathi siya Mother's Day. Mother's Day. Ngabe ngifuna ukunqoba ingenzi lutho ngiyenzile kodwa ngenze Father's Day. Ngilokhu usheke Father's Day. Ngilokhu usheke Father's Day. Magift awutho umuntu uyabona ziyamashe magift. Asawazi ukubona umcimbi nalapho siyabonga msheni bazalwane. Amen. Yabona umuntu oyifundele esitulweni keyboard nomuntu oyifundele ehlathini noma esihloko wenza ngiyazi abantu abadlala lapha abadlala ngoba uyabaza ubafunda mina ngazokhiya kodwa kuphela. So mangagcina ukhiya wami bekubheda nje ngalo isifika
wafika nezinye izinto wathuka wangconyana kancane. Amen. Amen. So siyabonga uNkulunkulu basicela imshayele izandla. Umuntu wayela esikoleni, umuntu oyefunda ehlathini, ubethatha ama-chance, kuyazwakala, kuyabonakala. Amen. So yeah, siyabonga uNkulunkulu bakwethu. Ngifuna bazalwane namhlanje ukukhuluma ngazi sisakhuluma ngale mpilo moya. Amen. Amen. Sasakena nempilo moya. Just ngifuna ukubeka izinto ezimbalwa njengesisekelo bese singena eswini bese ngikhombisa eswini njengesisekelo bese ngiyasibona eswini. Amen. Iningi lazo nizozibona ezinye mhlawumbe amabese ambalwa sizowavula singakafiki kule ndawo la ngifuna siqale khona. Amen. Okay, so isivumelwano sisini isivumelwano. Amen. Basikhuluma ngesivumelwano. Izulu silula ngoba sivele sikube yiyo into le isivumelwano kuvumelana. Amen. Amen. Kuvumelana. Hallelujah. I-contract, niyazi i-contract akithi ukhona ne-contract yefoni la, ukhona kwaba ne-contract yefoni. Amen. Amen. So isivumelwano i-contract. Amen. Ebopha abantu abawu-2 noma kuyaphezulu kodwa minimum abantu abawu-2. Amen. Noma futhi ibopha abantu abawu-2 futhi masikhuluma ngokwe-language yeBhayibheli sithi isivumelwano uyasisika. Khuluma ngokweBhayibheli sithi you cut covenant, uyasika nevumelwano because cishe zonke izivumelwano ekhona eBhayibhelini eyiningi lazo zegazi. So manje ukuthi isivumelwano ikhithwe igazi okuyilona lesayina lesivumelwano leso. Amen. Ekuba isignature. Amen. Hallelujah. Amen. So uvumelana and masivumelene lokubena ngahloniphana umuntu asifuna isivumelwano. Amen. Okay, njoba ngithi ke suke kumelana abantu abaningi kuyenzeka futhi isivumelwano sibe phakathi komuntu nomoya. Amen. Umuntu nomoya. Amen. Hallelujah. All right. So nevumelwano siyahluka. Hallelujah. Amen. Sisakhona. Amen. Sisakhona. All right. Anipota bali na anenhle balani. Anenhle balani. Nyaba. Manje baba kuyicho. Noma ngizokhumbula konke. Khumbule ngaphinde ngayisho lento usathane ukutesta ngokwelevel yolwazi onikezwe onalo. The more ukhula, the more uthololwazi ne-level yokasathane sasele ngayiyanuka. Ungizothi hayi ngcono ungafundi lutho kanti kunjalo kanti cha futhi ungafundi lutho uyafa futhi. So akusizi. Angithi sisemncane bafuna ukukhula ufuna kwamdala ngithi yabona abafuna ukufana njengathi abasibheka nje bafuna ukufana njengathi bafuna ukukhula nje abanye responsibility babona ukuhla abayazi yabo thina sibadala ke manje ekhaya ufika isipha sikhona irami ikhona efrijini iphene bathi ikhona uyathatha uyafaka isidla awazi ukuthi malini irami awazi ukuthi malini peanut butter uyathatha nje 3 slice bani peanut butter ugcobe futhi kakhulu yabo ngoba awuyazi responsibility. Yabona awuyazi responsibility awazi ukuthi leyo malini. But the more ukhula then usaqala ifunda le responsibility ke manje uyakwazi ukuthejwa izinto ezithize. Amen. So ikanjalo ijabule impela laba babona ngathi nje siyabacindezela nje obengaka nje wele ngiyajala ukuthi ngeze nini ngidle ngigqoke ini bekhaya nini ngenzeni babona ngathi siyabacindezela bafuna inkululeko. Le nkululeko letholakala mhlawumbe umuntu eminyaka ethize na 18 na 21 bafuna le nkululeko le babafika kuyo abona kanti hayibo kuyasetshenzwa kuyavuka emsebenzini noma ungafuni hayibo weyibona lento leyo. So abantu bafunda basaqala isikole hayibo ungaqala isikole belala nje ngidlule isikhathi esinokuvuka ngaso manje njalo sekumele ngivuke ngesikhathi esithize ngeze esikoleni. Responsibility ngimsana nokukhulu. Amen. Amen. Okay, so
asibale nameso babeka mina Jesu Kristu amafofisi lakho ngoyedwele siyabonga ukusisiza ukusifundisa siyabonga umuntu ukuthi izwi lakho lisobala liyakuqondakala even this youngest among us bakwazi ukubaliqonda izwi lakho siyabonga ukuhlakanipha kwesambulo in the mighty name of Jesus. Thank you for the Sabbath that we have. Yes, in front of you to see the in the name of Jesus Christ. Amen. All right, so let's go. All right. Ya kama message yako ni message ya record on Facebook. Ngicela sibile sibheke futhi nakhona amen. Ngayirecorda le audio yakho. Amen. So yeah, the audio record the audio mhlawumbe ke abangana on Facebook. Amen. All right, so mafuma ngesivumelwano it's uyiko bona lokho kuyavumelana ngavumelana abantu ababili kaphezulu igroup ngavumelana umuntu nomuntu noma umuntu nabantu noma umuntu nomoya. Amen. Umuntu nasikhumbulo umoya unophefumulo uhlala emzimbeni. Amen. Isibonelo singasenziwe kumele sihlonishwe sigcinwe. Amen. You have to honor isivumelwano. Amen. Sisakhona ngithi. All right. So uma sithi umuntu noNkulunkulu siyabona ezwi kaNkulunkulu efika kuAbraham ezokwenza izivumelwano naye. So Abraham emhlabeni elezivumelwano leso senziwa ephusheni. Beyeke Abraham ufuna ukungena umfutho isikhathi ufuna uGenesis 15. Abraham ulele. uNkulunkulu ufika kuye elele. Amen. Afike enze isivumelwano naye. Lesivumelwano leso isona uNkulunkulu aoperate ngaso lesikhathi evakashela uIsaac, evakashela uJacob, evakashela ekhulula abantu bakwaIsrael just because ngenxa yesivumelwano asenza noAbraham. And uNkulunkulu uyasifundisa isivumelwano. Amen. Amen. All right. Amen. Sasekhona ngithi uNkulunkulu waziyo namhlanje. uNkulunkulu uyasihlonipha, uyasazisa, uyasigcina isivumelwano. Amen. Nezivumelwano futhi umuntu azenzile uyasigcina. Isivumelwano asenze umuntu uyasihlonipha. Izivumelwano ezenziwe uNkulunkulu uyasihlonipha, uyasigcina, uyasifeza. Nalezi ezenziwe abantu uyasihlonipha nazo. Amen. Akakwazi uNkulunkulu aphule isivumelwano osenziwe uwe. Amen. So isivumelwano sinemigomo nembandela. You have to know that. But there are terms and conditions. Amen. Amen. And kunemphumela yakhona. Amen. Imphumela kungaba ngabe isiphumela emihle sothi isibusiso noma ibenefit, ngabe imphumela emibi sothi isiqalekiso. Amen. Depend ya noma ukujeziswa. Amen. Depending ukuthi isivumelwano salapho sithini. Ukuthi uma ngizigcina olapho hlangothi nemingcele elami uzobenefita lo nozobenefita lo. Mangabe kuyenzeka khona oyedwa phakathi kwethu ophula isivumelwano yiloko okuzomehlela. Kuyavumelana and once wasiphula lokho ke okuthiwa kuzokwehlela kuzomehlela. Uyathanda. You will support by Bible. We will see an example, a classic example in the short. Amen. All righty. So isivumelwano senziwa kanjani? Number 1 senziwa ngamagama. Amen. Senziwa ngamagama. Amen. Hallelujah. Amen. Singenziwa ngamagama. Amen. Hallelujah. Amen. Nakhona manje amagama niyavumelana ukuthi isivumelwano sihamba sifike ukuthi siphakathi ini nobabili enisenzayo noma siyadlulela abantwaneni benu noma isizukulwane senu noma niyadecide nisenze ukuthi lesi siyahamba for how many years. Yes, okay. Uma lithi forever, it is forever. Amen. Uma sinesivumelwano noNkulunkulu ngithi isivumelwano ensenza la uNkulunkulu so affecta isizukulwane sami forever. It's gonna be forever. Noma isizukulwane sami singazi ukuthi wenza isivumelwano ngoba ngisenzile. Isizukulwane sami siphakathi kimi sizophila ngaphansi kwaleso sivumelwano leso. Yezwakala ngithi. Amen. Yezwakala. Alithi sifundile esikhathi sifunda ngesiqalekiso sembezandlela ukuthi iBhayibheli lithi siyohamba for isizukulwane ezo10. Zisho ukuthi that is about 400 years. So 400 years leso siqalekiso siyo operate. Amen. Sasekhona ngithi.
Example, if isivumelwano ungasenza phakathi komuntu nomunye umuntu, for example, isivumelwano somshado, amen. Isivumelwano somshado is between abantu ababili, amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. uSamuel wayemphumela ngesivumelwano uma wakhe asenza noNkulunkulu, amen. uSamuel wayemphumela the product, amen. Sikhona ngithi alright. And then kuhlezi kunemphumela emibi noma emihle mangabe umuntu uphulisivelana depend ukuthi sithule kanjani, amen. Hallelujah. Kuhlezi kunemphumela, amen. Ngezwakala ngithi sisakhona right. Inhlobo zezivumelwano ezikhona cishe zonke izivumelwano ngiyazi ngishilo ukuthi esokuqala mhlawumbe isivumelwano senziwe ngamagama, alright. But cishe zonke izivumelwano zi-involve amagama, amen. Even ngisho noma yesitolo mhlawumbe uthenga ifurniture, uthenga imoto, uthenga indlu, uyasayina phansi i-contract, usayine uvume ukuthi okay, uma wena uzokhokha imali nje ngesikhathi esinje for ubude obungaka lesikhathi, leyo mali leyo uma uhulumeni unyusa isibiza nge-repo rate, imali ozoyikhokha izonyuka according to i-repo rate. Bakabe ukhokhele indlu, ukhokhele imoto nezinye izinto, bakabe indibiza nge-repo rate yanyuka nezikweletu zakho siyanyuka, amen. Hallelujah. So uyasana konke lokho uvume, uma ungakhokhi ngaphela inyanga 8 zilandelana ungakhokhi, siyayithatha lokho esikunikeze kona. Ngaba khona ukhokha sasisa sikunikeze i-break kuyisikhashana konke lokho phansi kwesivumelwano. You understand? Bagcina labo hlangothi nawo ugcina labo hlangothi, amen. Bese usana phansi ukuthi uyavuma, ungasana phansi signature yakho irepresenta wena nangegazi. Khona ivumelwano zegazi elisena ngegazi, okay. Sakhona ngithi alright. Ngiyasamwela mkhululekani kaSamuel, I am building sabeke isiseke, right. Siyasazi ke isivumelwano somshado, ngithi isivumelwano somshado kuyafumwa. Isivumelwano somshado sisayina ngani? Sisayina ngani kodwa? Ngani? Ngiyangenisa ngiyakhuluma kodwa isivumelwano somshado sisayinwa ngani? Siyini isigxivizo? Yini? Amagama. Angizwa mamzo? Nisana phansi. Usho lebhuku nomfundisi emanagement office, usho lo sakhona lapha. Khona umuntu empendule ehlukile? Yes sir. Gary. Amen. No, uphawu, okay. Futhi ke uphawu more one of the reasons athi why manje enziwa bathu abantu bafaka le uzimwaba la estradini umuntu before athi sawubona sisi aqala bheka isandla because babona khona lesisandla navela nje uma ngabe uneqiniso mangabe ixoki ezokubisa la mangabe uxoki so yeah, one of the reasons why yenziwa ukuthi umuntu asheshe abone ukuthi oh take care khona isivumelwano sesikhona lapho, amen. Yeah, aliyezwakala ngithi yeah ibalekile uphawu, okay. Bazalwane, mina ngabe ngathi ngiyitholile le answer ngiyifunayo ngiyithola. Yebo ngiyifuna no ayikhombona ukufundisa amaphinda mphefumulo, ufundisa amagoda mphefumulo. Ngathi usayina ngani? Ngathi uqazo yini? Isivumelwano. Umshado uqanzi. Uqanzi umshado. Uqanzi yini? Umshado. Ngeke lesifunda sengoyini. Ngeke namasiqeda sokuma lithi. Ayike sisiqeda. Bazalwane. Okay, let me explain. Ngichaza. Niyafunga phambi kwabantu
number 1, step 1, nisengqondweni zenu phambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu niyafunga ngithi. Step 2, but izigxivizo it's ucansi, sex. Iso isigxivizo leso emshadweni. You understand? So, ingakho sithi umuntu ongazange waqala wafunga wabese walala ushadile. Ngokungekho emthethweni. Because there was first no agreement ngamaNkulunkulu nabantu. Azange iqale ivumelwano ukuthi ke okay. Azange iqale ivumelwano ukuthi okay. Ngiyafunga ukuthi okay kubili buhleli ehlupheleni akumnandi nani lonto le. Futhi ke imphumela ngiyafunga ukuthi ngizothandana nawe wedwa imphumela yesivumelwano I will take responsibility zobhekana nayo esishabantwana nezinye inkingi. You understand? Imphumela ngamagama ngiyasifunga ukuthi ke yonke into eza la umshado ngizobhekana nayo. Imphumela emihle ngizobhekana nayo. Ngiyasibona angabophi angafungi angenze lutho kodwa bese ngihamba nosayina nocansi. Chadi but akukho emthethweni. Yingakho le nhlobo le lesisivumelwano esisayinwe kwabaqala ngendlela right siwumnyango for imibona abadala. You understand? So uqala kwenza i-verbal agreement, yes. Vumelane ngomlomo ngamagama ngofunga bese ke i-signature izigazi. Every covenant zonke ivumelwano kune-signature yokusayina. Esitolo usayina nge-signature yakho esandla. You understand? Abakwazi ukubulala esitolo ungakwazi ukufinish. Abela bayilanda ifinisher yabo, bayilanda imoto yabo, bayilanda indlu yabo, abakwazi ukubulala. But isibona leso sisala ngegazi nokufa ngafa. Esisala ngegazi. Angithi sasho the reason sithi iqalekiso umuntu abanisenifungile abamuli ningasebenza ucansi. Iqalekiso be-operator empilweni yakho si-operate empilweni yakho. Ibusi sisi-operate empilweni yakho zi-operate empilweni yakho. Naye iqalekiso si-operate empilweni yakhe zi-operate empilweni yakho. Ibusi sisi-operate empilweni yakhe i-operate empilweni yakho. Ngoba senimunye leli gazi elikhishwe indoda ilembewu yendoda igazi lelo nisika isivumelwano ngase kuphuma igazi sika isivumelwano lapho. So senimunye. You understand? Ingakho phela abantu bathatha ucansi bathola iqalekiso ngocansi, bathola ingoziso ngocansi, bathola nje ukuningi ngoba siko senimunye. Nilalini noNkulunkulu nibona nimunye even though nibe munye ngokungekho emthethweni kodwa nisasemunye. Ingakho uNkulunkulu adale ukuthi ukulala nomuntu oyedwa your lifetime. uNkulunkulu kube ngokwakho uNkulunkulu abe ukulala nomuntu oyedwa, one person. Khona ivesi elithi mangabe indoda ilala nomuntu osimame ongani ngoduso oyitshintshi ithaka mthatha umshado ngaphandle kuba kwakhe enqaba. Mangabe yanqaba kuzomela kukho inhlakulo yamatshintshi. Ivesi esibhayibhelini khona ivesi njalo. Bathi-ke into yaka-Israyeli leyo ngingacaba ukuthi mina sisanjalo ngokwesisokanisa into uNkulunkulu ebekile. Ngizwakala ngithi yeah, bathi-ke bekuthiwa ngoba bekazi ukuthi maselale naye usemshadile kahle kahle kithi ngokwamoya semshadile bathi okay abasekulalile-ke sasumthatha-ke nasenyameni kumthatha kwenkosikazi ube official. Yezwakala sakhona. So isona somshado isona somshado marriage covenant verbal first siyavumelana phambi kwaNkulunkulu nabantu sifunge ukuthi yonke into uhlepini uleni pileni nani ebubini uhleli yonke le nto leyo bese kusayinwa ngegazi. Imbe yondoda yona igazi elisayina leyo lesivumelwano leso. Okay, isivumelwano sokuqala leso isivumelwano sesibili-ke bese khona izivumelwano zegazi, isivumelwano segazi. Alright, ezenziwa ngemihlatshelo nangeminikelo yegazi. Okay, ngaba igazi lesilwane, ungaba igazi lomuntu shilo umgcabo wasayina. Ngathi nje uthatha irazor uthi la ubele sithi usayina. Busayina ungathi kodwa busayina
manje kuyahlupha lezo lama ngisho ukuthi ke ukungazi akusona izathu sona excuse ukuthi bengingazi. Okay, sasena right, noma ukunikela umuntu even ngoba even right esikhathi iBhayibheli namanje labantu abathunja abantshontshwa empini sometimes umthetho udingeka sokumuntu uqobo bafuna umuntu ophilayo nikele yena igazi lakhe leli linikelayo lo lesayina. Amen. Okay, so izibona segazi is where unikela igazi elesilwane elakho noma elomunye umuntu e-altar noma ukwenza ulalela imimoya ese-altar wemsamo. Okay, yezwakala ngithi ngingawasifundile Leviticus 19:28 phakathi neviki ningazigabi ningabele abafile Leviticus 19:28 yakhumbule le verse phakathi neviki akithi. Right, number 3. Alright, into okulazi ivumelwano ukhona into bezimele isithathu ivumelwano esenziwa ngo-action ngezenzo uwenza into ethi beyibheka lesenzo lesi sibala nje sibalwa sithathwa njengesivumelwano. Amen. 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 So for example sasho ukuthi uma usebenzisa usawoti laba abagcina bayelo uma usebenzisa usunezivumelwano nalo moya lowo ogobe lo sawoti lowo. Amen. Ngokwamukela usizo kulowo moya othize usuwenza isivumelwano nalowo moya lowo futhi lowo moya lowo usunegunya phezu komphefumulo wakho. Hallelujah. Lela bayazi abantu abaningi iyona into yenza ukuthi bashaye empini. Amen. Ngoba umuntu lo time usawoti nje ngosebenzisile ukuthola indoda ngithi obheka mina ngedwa. Obheka mina. Ababone mina babakhanya asikwenzeke njani nje baba umsebenzi bathande konke lokho usebenza not just because sawoti leyo uspecial, no, is the moya obusise lo sawoti. That's why lo sawoti usebenza. Ngiyaphinda futhi, that's why lo sawoti usebenza. Amen. Awuhluke na sawoti ofake endlini ofake endlini kuphela awuna moya lo sawoti nje even noma nawo lande emanzini but awuna moya lo utheye ngoba bathi uma usebenzisa khona into ezokwenzeka. Ngabo bazobheka bazoshayeka yayibona same thing uma uthenga iproduct yomprofessional be-TV ufuna ukubona izinto zakho ufuna ukubona abakuthakatha impini nayo ikhombo yami R150 yamafutha nosapoti nani uthatha usebenzise. Why usebenze? It's because lezinto lezo zigotshwe emsamo la khothama khona. So when ukusebenzisa usingxenge ngale mimoya ayikhothamelayo emsamo. Jesus. Wanikela khona futhi unikelo wakho futhi mangabe unikela umfundisi one-altar onomsamo wazile ukuthi ngemali yakho usingxengela umsamo lo. Because imali yakho iyona into exhumisa lo msamo. Amen. Imali yakho phela imali represent amandla akho. So iziphi izinto othi umuntu mezenza sithathwa njengesivumelwano ukuthatha into ebusisiwe noma into eqalekisiwe. So kusikhuluma nesisazokhuluma ngezinto eqalekisiwe izinto eyiphatheka ngesandla eqalekisiwe labo sawonke labo esibaba la amafutha lamanzi lawo into eqalekisiwe leso. Okay, ucansi sibalile. Okay, isenzo socansi isivumelwano uyathanda uthanda uthi awuthanda ngokushintsha uthi awufuna ube njani ngokushintsha ngenza ucansi isivumelwano ushade lo lo ushade selimuntu into ekabona. Okay, ukudumisa umoya isivumelwano ukukhothamela umoya isivumelwano. Okay, ikiss isivumelwano khawula isandla isivumelwano bamba isandla somuntu hamba nababili iBhayibheli ababili bakwazi ukuhamba bengaqala benze njani lishinja likuphi verse likuphi verse Amos 3:3 Amos 3:3 ababili bakwazi ukuhamba bangaqalanga bavumelana. Ya uhamba nomuntu amashana amaphoyisa izizaziwayo uhamba nomuntu ofuna amaphoyisa ephethe insango amaphoyisa ngafika uhamba naye cishe bangakuthatha bacishe bakuthatha ngathi bathola ukuthi umsulu uhamba naye nje ngoba uhamba naye isivumelwano kuyazi mhlawumbe amazi nomuntu mhlawumbe usebenzisana naye ababili ababazi uhamba
Ibhesi le aba 3 bahamba kanje ababili bangaqalanga bavumelana. Amen. Ihaq vumelana. Ukudla ukuvumelana. Angeke ufike ngithola mina noma umfundisi siyadla sobabili sihlele endaweni yodwa siyadla bese ngithi angimazi. Ngaphandle mhlawumbe ka KFC kugcwele shebe. Kugcwele kudinga indawo yokuhlala. Uyayibona ukuthi bathakuvamile. Muhle umuntu nomuntu cha niyazana impela. Ukudla. Amen. Ukusayina and futhi naku uyinganakekile. Ukungamelani nento. Ukungavumelani nento, ungamelani, ungaresist. Ngesikhathi ikhona isisho sithi silent is consent. Ukuthula ukuvuma. Ikhona iqiniso lapho. Amen. Epusheni awulwi awulwi umile nje ukuvuma lo uvumile. So izinto lezi abantu abangazazi usathane esengisayo ukwenza ivumelano nabantu banganakile. Okay? If nocansi ongazama ukuvume. Umalenziwe nje isivumelano. I-rape isivumelano. Isivumelano salapho isivumelano. Ngisho nocansi ongcolile leso lapha Leviticus 18 lana nesilwane, lana nesihlobo, lana nengane encane, lana nomuntu obilo ofanayo homosexuality konke lokho isivumelano. Yathanda uthanda. Sakhona ngithi alright. Ngisho nasepusheni bakwenza epusheni akushintshi. Okay? Sakhona ngithi alright. Yaqala manje ba interesting. Pay attention ke manje. Yaqala ngiba interesting. Okay, maka besivumelana kusikhulile kumele ukwazi lokho ukuthi abantu bayashayela, abanye abantu bashonile singazi kanti baphula isivumelano abazenzile. Kwenzeka izinto, kwenzeka ingozi, kwenzeka izinto ezimbi, bashabalala yiko bonke abanakho. Oh, in fact, that's why benike abantu abakade bamadevil worship ama-satanist bathi yonke into abayitholile uma sebesindiswa abesindiswa beza kuJesu bephuma kusathane yonke lento uthakathi whatever ekade beyenza bathi yonke into ekade beyizuzile basakhona usathane ivele ishabalala konke ke ngamalanga phela inyanga kusanazo lesinto lesi. Why? Understand that lento ezochaza la uzobona ukuthi why athi uphula isivumelwano ungaphula isivumelwano uyachesiswa konke ukuthola isivumelwano uya mabalana ke ungaphula isivumelwano wena ngephutha noma ngenhloso ungaphula ngendlela embili wena ngephutha noma ngenhloso. Amen. Intentionally or by accident. Okay? Uphule lento enavumelana nayo wena uvumelana nomoya wena uvumelana nomuntu leso bese ke uzocheziswa ngendlela ethize khona ukucheziswa okuzokwenzeka empilweni yakho the punishment. Okay? Kuzoba khona isiqalekiso ngenxa yokuphula isivumelano. Now indlela yokuthi isiqalekiso yokuphuma kuso zothi zimbili indlela mhlawumbe zothi zintathu kodwa lesithathu uzoyichaza ngoba la yadepend ifike yadepend but ezo-2 engizaziyo ezisiqiniseko. Amen. Number 1 ukuthi kuye kulo muntu lo okwenze isivumelwano naye. Amen. Umtshele ukuthi vimbe isiqalekiso emesiwehlele ngenxa yokuphula isivumelwano osenze naye. Uyakulo muntu lo okwenza isivumelwano naye onavumelana naye ukuthi ngiyacela ukuthi ukhulume ukuthi lesivumelwano akakhulekela. Amen. Amen. Akakhulekela. Amen. Noma akakhuluma ukuthi isiqalekiso kumele sasishele phezu kwakho singishi singafezeki singezi. Sizwana ngithi example number 1. Example number 1. Umfundi babela abantwana bakaIsrael balamhlabeni uNkulunkulu ungumoya sesulile benze isivumelwano noNkulunkulu umuntu owaba imediator
umlamuleli umuntu ophakathi nendawo phakathi kwesivumelwano leso esiphakathi kuNkulunkulu nomuntu noma no-Israyeli singasho ukuthi uMose bephakathi nendawo. Okay, ngendlela ethize nje uma abantu baka-Israyeli bephula isivumelwano uNkulunkulu batshelile isiqalekiso isibusiso phila ukufa khetha ukuphila ukuze wena nembewu yakho nisinde. Uma bephula isivumelwano isiqalekiso kanti depende ukuthi benzeni. Isiqalekiso bekusomiso bekugula bekukufa depende ukuthi baphulele yini abayenzile noma bangazange bayenza. Okay, uma-ke sekufika isiqalekiso-ke esikhona uMose enzenjani? uNkulunkulu ucela abantu bakho bathethelele bonile ukuthi benze bephule isivumelwano, and then uNkulunkulu bese enza njani-ke? Abese asiheba-ke esiqalekiso nababahlakaniphe baphenduke. Okay, baphenduke. So uNkulunkulu akade kwenza isivumelwano naye onamandla, umoya kade kwenza isivumelwano naye lowo moya onamandla negunya ukuthi avimbe ukuthi isiqalekiso sehle singenzeki. Siyezwana ngithi? So option 1 indlela yokuphuma kusiqalekiso ukuthi wenze njani? Ucele lo muntu owenza isivumelwano naye noma lo moya lowo ukuthi ke lokho kwehlulela leso siqalekiso kumele usenzeke size empilweni yakho ngokuphula isivumelwano sininzi. Option 1. Okay, sizofunda futhi option 1 sizofunda le-example lesitolo sosifunda eBhayibhelini. Sizobona bazosebenzisa u-option 1 lapho. Noma lo muntu lo enye indlela lo muntu lo angakutshela ukuthi okay, uma ufuna lesiqalekiso sisuke phezu kwakho hamba wenza lokhu. Amen. Athi okay, uphula isivumelwano esenzile thina sobabili uzeke isiqalekiso sisuke phezu kwakho hamba wenza 1 2 3 ukwenze siphele isiqalekiso. Enye indlela leyo angakhulekela uthi kungalokhaje leyo kukhulekela uyayithola lapha kuGenesis isikhathi uAbraham noSara nkosikazi wakhe eGibhithe bathola uAbimelech inkosi ukulala nonkosikazi kaAbraham. Just wapha nenhloso nje ukuthi ufuna nonkosikazi kaAbraham. uNkulunkulu wahlulela ithi iBhayibheli uNkulunkulu wavala zonke ibeletho. uNkulunkulu wavala zonke ibeletho. Wathi wamthinta wavele kuyepusheni wathi wamthinta kuyaphela nawe uyafa. uNkulunkulu sevala zonke ibeletho. Wavuka inkosi wathi hey wena ngikuzile ukuthi ubani lo? Wathi wena udada wakho udadewethu. So asakho ukuthi unkosikazi wakho. noNkulunkulu washo noNkulunkulu epusheni wathi hayi Abraham ngikuzile ukuthi ubani lo? Wathi Abraham udade wakhe unkosikazi wakho. And then ingakho nami ngimthatha ngifuna ukumthatha. Yayibona yonke. Uthi uSara bemuhle uSara na 90. Uthe beshisa 90 years. Ukuthi inkosi yayibona emuhle na 90. Phela ukukhumbula isona sasangavami ngaleso sikhathi. Isemhlabeni sasangavami. The more isona sivami emhlabeni the more sibababi. What if they think yes, the more sivami isona, the more sivama, the more sibababi. Abantu besaqala isona sokuqala sathatha 900 years sokubuza nomuntu 900 plus years sokubula noAdam. Ukuthi kuba umnqobe enyameni wathatha 900 years, but the more sono sivama iminyaka yokungcina lokuphila. You understand? Okay. So when Moses started at 90 inkosi phela ayithanda ubani inkosi. They take the best. That's important lona ngiyimele ngimthole lo. Wathi Abraham ubani lo wathi Abraham esabo bazomulala bambulele inkosikazi wakhe. Wathi hayi dadewethu. Okay, dadewethu hayi ngazenzela. uNkulunkulu waintervene wathi no. Hey, do not touch that woman. Wavala zonke ibeletho uNkulunkulu. Wathi Abraham ukuthi ke lento iphele. Wathi biso Abraham akhulekele ungumprofeti. Wakhuleka Abraham sapharana. You understand? Nale ndanga yakho ukuthi umuntu atshela ukuthi wena yenza njani ukwenze kuphela. Okay. Then option 2 balekile option 2 wona ke option 2 balekile ngoba iwona lesiphuma ngawo kwethina esiphuma ngawo kuyiqalekiso. Bako option 2 na indlela esibile kuma kusivumelwano. So option 1 umuntu osenze naye mfowethu
ngilingekile ngiyaxolisa noma ngisakhona hayi khulekela akukhulule khululeke akwenza lokho uzokhululeke mangabe afuni uzoqhubeka siqale sizoqhubeka si-operate impilo yakho mangabe lo muntu usenzenayo afuna ukukhulula so sebenza kanjani sifuna option 1 leyo yokuphuma mangabe lo muntu uyafuna ukukhipha option 2 ukucela noma ukuthola umuntu ozokuthwalela isiqalekiso ukuthola umuntu oqualified futhi ongenankinga ukuthwalela isiqalekiso abasekali okay asiqale uGenesis chapter 13 Genesis chapter 13 ngokukhulu ukushesha Genesis chapter 27 Genesis chapter 27 Qala verse 1 lalela la ukuthi kwenzakalani Qala verse ngifuna verse 13 kahle qala verse 1 Genesis chapter 27 verse 1 siya verse 13 but ngifuna ukuba umongo la ukuthi kwenzakalani and ngifuna ukunderstand uthole la amandla yabona abantu basemandulo ba understand izinto zikamoya kanconywana umthetho kamoya imiso kamoya funda verse 1 Kwathi uIsaka esemdala namehlo akhe efiphele engasaboni wabiza uEsawu indodana yakhe enkulu wathi kuye ndodana yami wathi kuye ngilapha wayesethi bheka sengimdala angilwazi usuku lokufa kwami ngalokho awuthathe manje izikhali zakho umgodla wakho nomtsalo wakho uye endle ungizingelele inyamazana ungilungisele isilovela engisithandayo usilethe kimi ukuba ngidle umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. Okay, hold on. So Isaac says usekugcwelisa uzoshona. So khumbula abantwana kunamawele. uJacob no? Nobani? Isaac no Esau. Yes, uJacob phela beyiwele phela. uJacob no Esau amawele nawo. uIsaac usezoshona. Ufuna ukukhipha isibusiso esikhishwa ubaba njalo i-firstborn. Okay? Yeah, the busiso sibusiso se-firstborn. Ufuna ukukhipha leso ukuthi akahamba ayozingela abambinyama ayibulala ayiphele bese lethoko ibesizombusiso. Right, qhubeka. uRebecca wezwa uIsaka ekhuluma noEsawu indodana yakhe. Nabo babalana. So okay, qhubeka. uEsawu waya endle ukuyozingela inyamazana. Abuye nayo. uRebecca wakhuluma kuJakobe indodana yakhe wathi bheka ngizwe uyihlo ekhuluma noEsawu umnewenu ethi ngilethele inyamazana ungilungisele isilovela ukuze ngidle ngikubusise ebusweni bukaJehova ngingakafi. Ngalokho ndodana yami lalela izwi lami kulokhu engikuyala ngakho. Yana emhlabeni ungithathele khona amazinyane amabili amahle ezimbuzi ngilungisele uyihlo isilovela njengalokhu akuthandayo. Wena usiyise kuyihlo aze adle akubusise engakafi. Right. Kwenzakalani nasi? Imnandi story. Hey, my baby, it's more entertaining than interesting going to be, believe me. Ezinye izinto la futhi. Amen. So amawela is ngokomthetho. And then umthetho awufike umthetho kaMose. Yeah. Kodwa kodwa izinto bezaziwe lezi ukuthi isibusiso sikababa siya ku firstborn isibulo. Amen. Amen. Okay? So uEsau yena uwele lapha maqala ngoba I think makhulahle le story kwaphuma isandla saboshwa intamo
saphinde sabuyela phakathi. So savela isandla sakhe wabusha intamo zokwazi ukuthi kona ovele eqala. Savela isandla saphinde sabuyela kwaphinde ke kwaphuma uJacob eqala base ukuzaleli kwaphuma uJacob eqala. Kodwa isandla sakhe isabe siboshiwe ukuthi lona ovele eqala. Nawo nayo inkinga la. Isibusiso komthetho kumele sebe isawu. But uma wabo uthanda uJacob ufuna iwelele lesibili. Ufuna kube uyozothola isibusiso. Akafuna uthole lo Esau. So uzwile ubaba ekhuluma no Esau ukuthi abozingela ubulale upheke umlethele bese uzobe isibusiso. So udlalela babakhe ngizwile ekhuluma nomfowenu ukuthi ufuna ukumbusisa. Wathi asiyesiyenze lento angakabuyi. Wena nokuthi uyehlala njengomfowenu landa imvu la egcikeni. Usingi uyibulale ngizoyipheka ngendlela babakhe ayithanda ngayo bese wena uyamhambisela bese uzobusisa wena. And bazalwane asikhuluma ngokudlala amagama okudlala la. Lesibusisa leso singathi siphume asikwazi ukubuya. Asikwazi ukuphinda futhi. Dion, phela mangabe ukwazi ukuphinda ukuthi hayi no sorry. Bengazi kanti wrong le. Angicela ayiphi kanti right ikhulumi. No, akwenzeki. Ngaze kusho amagama aphumile. Akwazi ukuthi no ayingusika le wrong. Ngaze kusho amagama ifakisha umuntu wrong. Phumile siphumile sibusiso. Beka kaze kanje. Ungabe lento le hayi no hamba correct akulungise futhi aphinde qale phansi. No. Khoma amagama. Done. Isibusiso somzali bese umntwana. Kubeka verse 10. Wena usiyise kuyihlo aze adle akubusise engakafi. Right, verse 7. uJakobe wathi kuRebeka unina, bheka umne wethu ungumuntu oyinundu, mina ngiluqwatha. Okay. So uthe nenkinga lana uthi ngithathe lesishebo leso siphelile bamane sihambe sekubaba. Kodwa kanjani ngoba mina nomfowethu asifani, samawe kodwa asifani. Yena unwele unoboya mina anginawo. So baba mengithinta uzozwa ukuthi akuyena umfowethu imina bese yaqalekisa. Verse 12, verse 12. Okay. Mhlawumbe ubaba uyakungiphatha. Ngibe ngokhohlisayo emehlweni akhe. Ngizilethele isiqalekiso kungabi isibusiso. You understand ukuthi hayi futhi lokho emenza kuzoba isiqalekiso ngoba bethu ukuthi akusuye beza ukumkhohlisa. Na indaba verse 13 baba verse 13 critical. Na indlela yokuphuma kusiqalekiso enye. Genesis 13 sakale eBhayibheli la. Na indlela yokusiqalekiso verse 13. Unina wayesethi kuye. Unina uthi kuye lamagama nini? Isiqalekiso sakho. Ndodana yami. Masibe phezu kwami. Whatever mangabe baqalekisa lokho athi kusebenzeka kuwe makwenzeke kimi usithathile mama. If kwenzeka qalekiso Esau qhamile uJakobe lokho azokusho ubaba phela kaJakobe uzoyihlela umama uma ngamagama usithathile isiqalekiso. Ngiyafuna ukuthi uJakobe kanjalo bebanjini. Ayikhosi. Muthola umuntu who is willing ukuthwalela isiqalekiso. Nani? Angasithwala. Option 1. Option 2. Example 1. Example 2. Galatia chapter 3 verse 13. What's Galatia chapter 3 verse 13? Galatia chapter 3 verse 13. Galatia chapter 3 verse 13. Let's go. Galatia Verse 18. chapter 3 verse 13. Ngokuba uma ifa likhona ngomthetho alikho ngesithembiso, kepha uNkulunkulu umnikile lona. Base Galatia chapter 3 verse 13. Base Galatia chapter 3 13.
from 18 verse. uKristu wasihlenga esiqalekisweni Yeah. somthetho Yeah. ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. Okay. All right. Pelili. Okay, it's fine. Ukuba isibusiso sika-Abrahama ngoKristu Jesu sifike kubo abezizwe ukuze samukeliswe isithembiso sikamoya ngokukholwa. Right. Nayo lesibili ukuphuma ke lesisebenzisayo lena ke. uKristu ebengenasiqalekiso ebebusisekile waze wathatha isiqalekiso. So wena uthatha isibusiso sikaKristu, uKristu athwale iqalekiso sakho. Amen. That is why ungasebenzisa igazi likaJesu ukuthi usule isivumelwano bese isiqalekiso esihamba nesivumelwano siya exactly. You understand? Ile option sisebenzisayo lena. So lo siyashintshana noKristu, kuyashintshiswana la. There's an exchange or substitution. Substitution. Amen. Athe ebholeni uma umdlala edlala kuthiwa bese umuntu lapha ngaphandle uref lo uselayinini ngabeze inamba ugreen bese no blue. Lo ungenayo uzothatha iposition lo kuba namama lento uKristu ayenzayo leyo. That's why siyakwazi ukukhulisa isiqalekiso ngegazi likaKristu, because uKristu ebusisekile wenza isiqalekiso. So when ufika kuKristu, uma uba umunye kanye noKristu, then isiqalekiso phezulu kwakho uKristu wenza isiqalekiso siwelela kuye bese noKristu umnikeza ibusiso zakhe. Amen. Yayizwa lento? Amen. Okay? Ngoba usathane yakwazi lo, usathane ukwazi kahle. So indlela esiphunyuka ngayo yona indlela esiphunyuka ngayo. Amen. Hallelujah. Leyo oqala besithi ukuthi umuntu ozivumelana naye uzokukhulula makabe uzivumelana nomoya angeke ukukhulula umoya ngaphandle kokuba athi isivumelane futhi esijike udlula lesi uze lesiqalekiso lesisipele bangakwenza lokho bavele bathi jula moya nzokuthi yingakho futhi let's explain why makabe kuthiwa unobugogo nobugogo bathi unokunamadala. Okay, bathi usuyimise lento leyo usiphele okwesikhashana futhi bathi belozekini amagobongo nakhona amagobongo sesawumoya nalokho senza into senza isitilo sayo sana kwenza umoya but when isivumelwano kuze imphumelelo esivumelwano sokuqala iphele okwesikhashana. So lokho kwenza ivumelwano uwenza esinye ukuze uqede esinye wenza esinye ukuze uqede esinye. That's why lokho kuphele umhlaba. Yayibona? So lo moya lo okay akafuna ukuthwasa. Alright. Okay. Akahamba enza amagobongo. Sasezibona naleso futhi. Unemimoya kumnyama futhi. But ukwenza ukuze uvimbe lokho kwesikhashana. Amen. Yeah, kanti ikhona indlela yokuphuma once for all enguKristu Jesu uphume ngayo nje uphume kuphelele. But ke manje awufuna ukuphuma ufuna lokwenza amagobongo lokwenzile amagobongo lokwenzile iphinde ibuye futhi phela isikhashana iphinde ibuye futhi. Hayi angifuni mina angifuni impilo yami uqhubeka ngifunde uqhubeka ngisebenza ngifuni yenza amagobongo futhi esivumelwano. So lokuchitha igazi uzovimbela isivumelwano lesiya. Amen. What about if umuntu wenza isivumelwano naye uyafa? Hey. Uma efa umuntu wenza isivumelwano naye kwenzakala ngapha? Impendulo ithi kuyadependa ukuthi isivumelwano lesithini ukuthi besihamba besiqala besiphelele. Manje isivumelwano sakho naye besiqala ngani siphela ngani besingadlule kubantwana nani then befike uphunyukile. But if isivumelwano besiqhubeka sithi hayi noma ungafa siyaqhubeka isivumelwano then ke soqhubeka befile. But ungaphuma la ngoKristu la. Amen. Asekho isivumelwano ongakwazi ukuphuma kuso ngegazi likaJesu. Le nto yenza kube kuhle. Asekho isivumelwano ongakwazi ukuphuma kuso ngegazi likaJesu. Okay? Sathane yakwazi lo ingakayithanda imfundiso nje because uKristu is a solution.
ngisho nabantu abakhona ubusuku obumnyama abafuna ukuthi bangashaya ivumelwano zokungoma nani still ubenzise izivumelwano ezijule mo. Amen. So mangabe umuntu noma engafa mangabe uthele isivumelwano lesithinta abantwana bakho nabami isizukulwane abasumhlaba isizukulwane sesi-10 or 20 whatever noma engafa kuyaqhubeka izosebenza kuqhubeka ukuthi ufila kusho ukuthi ngoba avumelana ekuqaleni ukuthi noma ngingafa siyaqhubeka isivumelwano. So ngacabanga ukuthi angeke ugcine lokho onivumelane ngakho ngoba usefile. If navumelana ukuthi nebefile isivumelwano siyaqhubeka sizoqhubeka. Yes, alright. Sisakhona ngithi. So ivumelana indlela zokuphuma uvumelana leso ezizu2 ukuthi uthola umuntu uye kumuntu owenzivumelana naye akhulule kuso akhulekele akhulule mathenza lokho uzokuphuma ukuphuma lezivumelana leso ngoba uthola umuntu ozokuthwalela isiqalekiso ngenxa yokuphuma lezivumelana. That's why awukwazi most of the time ama-satanist manje ama-develoship awazi ama-develoship umaqanso uzovele eliphelela yeka ithi mina angisafuni sathane angisafuni badimona angisafuni lavelela yeka langasendiswa lizofa kuzothungela eningi ukuthi lombulala ukuthi ayobulawa. That's why the only way they can bangaphuma ngayo uJesu. There's no ayikho because ungaphula isimelane and so the bathi ukuthi ukuphula isimelane isijesu sami ukufa umingaza kambe ukuthi hayibulale ukuthi babulala. Yes, okay. So we don't understand. So that's why when I listen to this, that's the only way ayikho bakuthi sokuphela ukuphuma. Sasathatha izinto lezinto lezi ayikho indlela yokuphuma lapho Jesu sakhe ungalaleli into nekuzomyalo wangawenza uyaJesu uyaphalisha ngokuphuma ngendlela ethize. Yezwakala bakwethu. Sakhona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sakhona. So ukusindiswa so uzophuma iqaleke sokufuna iphele empilweni yakho. Step 1 sindiswa. Amen. Usasindisiwe bese ke usuwena umelana nesivumelwano owasenza ngokwakho wosenzile uwena uphinde ngamandla nangegunya lokuthi sanezelo legazi lakhe uyakwazi ukumelana nesivumelwano. uNkulunkulu angeke asuke isivumelwano esenziwe uwena wasenza wena kumele kube uphinde usuke. Amen. Amen. Wena umele ukuthi ngifuna le benefit le. Amen. Hallelujah. uKristu akwazi ukuvele ngokomthetho uKristu akwazi ukuthi avele aphule isivumelwano osenziwe wena kumele usiphule isivumelwano usisule. Amen. Usihlanganise naso. Amen. Ngamagama imelo udlala indima ethize akwazi ukuvele kwenzeke. Amen. Ngezwakala ngithi because abantu bacabanga ukuthi kunemfundiso la ikhona ethi ngoba umusindisiwe uyisidalwa esisha konke okudala kudlulile manje asike siqalekise besikhona empilweni yakho esizosebenza sisindisiwe of which nami ngeke ngayikhona leyo nto leyo ngeke ngoba kwesikhathi la lento ngeke khona ngiyimela futhi impela until the day sihlangana nabantu nga-understand why lo muntu ehlusha ingoma phela usindisiwe phela ngoba ngakufundiswa yakho engenayo phela umuntu besindisiwe akubele ngakuhlusha moya ingoma akubele ngabe uhlusha ukugula ukugula kwesiqalekisi mayabele ngabe uhlusha ukugula. Why then imfundiso yami yakwazi ukuphendula lezo then ngomele kwelezwe ngiqale phansi ngitsho ukuthi ezithini hayi ukuthi ngitshelweni mangifika khona ngathi oh my goodness leto phela ngizame lethi ukuthi ngacabanga nje sikhohle ukuthi amademoni ukuthi hayi akasakwazi ukuthi ashiye le bantu ngoba akasakwazi ukuthi abantu masebenzisiwe manje ukhohle kwatshela uJesu indema zakhe bayithola amademoni ukuthi hayi bafowethu akasakwazi ukubahlasela manje. Kanti amademoni bakwazi kanjani ukuthi hayi ukuthi enze angenzi yenze wonke umuntu la ekhaya usindisiwe abantu bonke banesifo esisodwa bonke nje kunesifo esisodwa esitholakale ngokwezinto ethize wani singazange sibe saphela umuntu esindisiwe then you realize azange bahambe bedinga ivumelwano esivumelwano sesikhanya noNkulunkulu akakwazi ukusula wena umuntu amandla kaNkulunkulu
usibasebenzise ukubona isipilani. Yezwa kahle. Yeah, and then ubuhlungu abasihlala abazana abaningi. Ngaleyo nto leyo. Athi fundisa bangala nenyoka ngibona abantu abafile. Hayi khuleka kakhulu. Nokhuleka kakhulu awukhuleki. Fast. Noma ungafast noma ukhuleka, but if ungadili nesivumelwano sokuthi yenzeke leyo nto. Yezwa kahle. Ngoba yenzeka ngenxa yesivumelwano. Khona i-altar ekwakuthangala komthanya khona, kwacela izinto, kwanikela izinto, kwathatha izinto, kwafunga khona. Khona into yasetshenziswa isuka khona. Zonke lezi zinto ezivumelwano. That's why abantwana lo mntwana lo esithatha inyonga yakhe sabe soligcina same mntwana ozoqala after a few days, even maybe same night abanye manje seyadlikiza abantwana seyathoka ebusuku yathoka hayi yini uthathe ikaba umntwana inyonga wayinikela umoya, wenza umkhuba osuka kumoya ofundise umoya. Umoya wavula umnyango inganeke isiqala-ke isibonisi yabakashela manje. Yabakashela ayikwazi ukukhuluma, ubona ukuthi ithuke ebusuku vele ithi ukuthukile imemeze bese hayi athi nendiki kanani uhambe-ke enyangeni hhayi-ke senyanga ithatha amathambo asuke emsamo lento eyibulele fake encweba thuyavukela ngeke hlezi ngibuka kuze entambeni hayi intambo nje ngithi hayi ngeke intambo ayikona intambo ngabo yenze inehloso lentambo khona yenzayo akazi uthi uyavikela manje kanti akazi ukuthi umnyango ovikele lento akazi ngokuyiqeda uyiqalekele uthatha ikhala enze izinto esuke kumoya. Uyayibona? And futhi ngokwenkabi esangomeni the same thing ngokwenza lokho-ke usuwenza sisivumelwano futhi usuzufaka ne-tracker enganeni umoya-ke manje awufika kamnandi ati kuthiwa le nto ifika kufake inqebilana kuthiwa lesilwane sifike ebusuku sifike siyikhothele nto sikhothele incweba ngithi mina awungisizanga mangabe sisakwazi ukusendela sifike la sakwazi ukuthi manje asathethe mina asathethe mina sithi la lento lasibuke sakho iseduze anizame nelihle iseduze kakhulu ifike la inkinga eningi abantu basona banaso. Amen. La zihamba nemimoya inkinga, most of the problems zihamba nemimoya. Uyazi ukuthi indaba umuntu esimama, okay, mother's day, umuntu esimama umuntu esimama unento special. Okay? Amen. Mhlawumbe nabantu abathanda nawo bathi-ke esimama ihlukile ngoba mhlawumbe bathi neshem sineyibeletho zikamoya, bathi sineyibeletho zikamoya. I don't know, that's true, so let me check. Ngeke ngiphawula ngeke ngibaphikise ngeke ngifumane nawo bazame uyo-check but bathi nesibeleto sikamoya, alright. But umuntu esimame kunaso isibeletho. Isibeletho manje yazi special ngani? Siwumnyango okuxhuma indawo yasemhlabeni nendawo kamoya. It's a portal, this is a portal. Umnyango exhuma, isibeletho siwumnyango exhuma indawo kamoya, izwe kamoya nendawo emhlabeni. Because siwumnyango umuntu osuke ezweni kamoya uyakwazi ukufika emhlabeni. Ngisho nemimoya can use isibeletho ukuza emhlabeni. So ingakho isikhathi esiningi when it comes to izinto ezifana njengokuthwala inyoka, it's always remember ihlasa umuntu esimama hlezi isikhathi esiningi kula. Ngoba le ndawo le iwumnyango. Amen. It's a very and worse again. Kunegazi kunalana futhi. Kukhule legazi nalo likhuluma ngani. Linephimbo elikhuluma ngani. Linegunya ngani igazi. Yabo. Amen. And so that's why inkinga zesihlasela ngama-periods yabo is-staining ezithandele down. Because I understand that it's a portal. That's why I put it in the my goodness, you are going to have problems now. As is over in the last. By the Speleto,
imdlavuza wesibeletho ngokuhlukahlukana kwaso ziningi nazo. Bale ama-fibroids ayigaxa esibelethweni bayopha balala imoya yonke into nje ila isikhathi sayo. Okay? Amen. Isikhathi esiningi ila. Siya-understand angithi bazalwane? Amen. Alright-ke. Sengizoqeda angeke ngisasiqala isitori sami namhlanje ngoba ngeke ngisiqede so ngeke ngisasiqala soqedela nje amaphuzu ambalwa asele bese siyahamba. Okay? Amen. Sikwenza sesizakala siyafunda. Sasizakala. So yeah, so kubalulekile lokusikhuluma ngakwethu kubalulekile sathana kakhulu ngalezi zinto. Akafuna. Right. Awazi ukuphuma kuzivumelwano ususenzile uthi bengazi. Amen. Number 2 uthi benikhohlisiwe. Amen. Uthi lezivumelwano siyangi disadvantage asengisebenzeli mina. Ungasusenze asisengiba manje ngaphandle kokuthi ube ngoKristu usindisiwe nani. Sengisho umuntu nje owenza izivumelwano bese afuna ukuphuma kuso akasindiswanga uhleli kwathi asafuna ukufesa ngoba kumele akufese indima yakhe afuna ukudlala akafuna ukubinqela isivumelwano ayisebese ethi bengazi bese ethi ngakhohliswa bese ethi lesivumelwano la disadvantage kimi noma athi ngangithusiwe ngathuswa ngasabiswa ngisenze ngoba bengisabiswa ngawusenzile ungazi all of this leso esibalayo akusona izaba ukuthi bese uyaphuma uzibulala ngeke sebenza siqale lesi still sizoshaya. Okay, for example akithi asibelele yokugoma futhi right ugule yaqala and mhlawumbe na 5 6 whatever na 10 15 depending on the moya udid lo moya lo udecide nini ukuthi uqale wenze lento okwenza yona. Okay, mhlawumbe niqale nje ibe nebode into yami. Alright, ugogo mkhulu right angene emgomeni. Okay, enzivumelana ahambe ngaphuza inyongo geze emanzini phuza igazi whatever lokho kumele akwenze. Okay, lokudima imimoya le ezokuphiwa ngaphakathi kuye angithi kumele azifuthi ezinye izinto uzenza ngoba kusuka kulo mphefumulo ukuze kwazi ukungena usuke ivula yena uthi kwazi ukungena ihlala ngaphakathi kuye isangaphathi kuye sikakwazi ukukhuluma ngaye ukubhodla ngaye even ithinde ngaye izinto. Okay, so let's go on leso up to Quran says 4. So for 4 generations sikhuluma about 160 years. Uma eshona ukhumbule bese sivumelana bengasenzi yena ukuthi siphela kuwe usenza sihamba ukuthi sivumelana says 4 ngoba ukhonza imali abangonkulunkulu siqale leso lesama ukuthi sivumelana says 4. So uma eshona ugogo le mimoya yazo la ekhaya sinegunya nelungelo lokuba khona. Ugogo wasihlanda wenza ivumelana nathi wenza imnikele emhlatshelo nani samsebenzisa sambusisa ngendlela leyo. So ashona ugogo writing bese kumoya ufuna ingane ilandelayo ukhethe abasele mhlawumbe ukhethe 1 noma 2 bese uyafika lo moya uqala ufike kwemaphusheni. So maphusheni uyabona ukuthi okay khona umuntu wakithi ongasekho ngemele undizele emanzini ngoba le moya ifika nje ngomuntu angeke ifike nje iwona uqobo lwayo ufike lo uqobo lwayo. Ngoba ungabaleka in fact ifika the reason ifika njengenyoka the reason ifika njengenyoka is because umoya wenyoka eBhayibheli akuveza ufunda lesento 16 kakhulukazi umuntu eBhayibheli ucheck amagama original ithi wentombazane nemoya wobugoma ucheck original ithi spirit of python ingaba into nomphakathi nenyoka. So ukusho le moya wobugoma ukwazi ukubona ngamehlo uzobona inyoka ngoba inyoka thizeni. Okay, python specifically ingaba futhi bayabuza abantu bahlezi ngezinto why kungabi face why ungabe hlezi kuyinhlathi
why it is going like this? Because umoya we-python. Angona ininyoka i-python. Right? Look at the no. Example 16. I will the concordance, 22 concordance also put like a benefit. Which will have a cousin. More goma, your bona python. Okay? So, ufile until such a second village before I figure that into what other Fagaban, in fact, that will find in Nazambo. I'm going to your eye, cool, but when I shall I put up. So, by the time we put them pushing, very soon you are going to put it your go. So, in a bigger way as in your. I mean, a bigger way but who support this show service na second. So, it's a very favorable natural. If you are about I suge, I say, I attack. Yeah, what is something called? You understand? Writing. But best way now, I mean, some funda, I'm funny. I mean, I'm deceive. I in all writing. Our phone, cleaner is if we don't know any sense of no so more. Our phone winner, things when it's no coke. Ngoba usuphula esivumelwano awufuna ucooperate awufuna ukusebenzisana nami kwabesana nami bese qala ke manje ngozi kugula vala inyamo kuhlupheka in amen. So kwenzeka konke lokho ngoba lo moya isiyajezisa ngenxa ukuthi awufuni ukugcina isivumelwano esenziwa ugogo. Yezwakala ngithi yezwakala. So uma mhla uvuma kwenzakalani athi umuntu afakazayo kodwa ungathi ngoma yikho ngoba ngangigula mina ngasaphakeme lapho ke kodwa sesiyazi manje siyani ngekani cishe mina ngikhambe vele mhlawumbe bona la ngathi ayisengithola imiyeke manje losifani ngangigula mina ngacishe ngafa mina ngavuma ngathi mangithwasa kwaphela yena ucabanga ukuthi manje yena lokho kaze ukuthi ndikhona ngempela ufuna ukufakaza ukuthi ndikhona kanti okufakaza ukuthi no the day uvuma in the day vele ke kwaqala ukuvumelana ukwenza into efuna isivumelano vele then ke isiqaleke so punishment ngokuphula isivumelano yabo yes yena kama ukuthi mama kwenzeke lokho it means that the show ikhona yabona yena benza ngayo ngoba kana le process ineza lona uthatha uthi no what to keep the covenant then ngemoya akathi asadinga ukuthi ukuthuse ukuhlumeze ukulise in ingozi cishe ufike kufeni kasi abantu babenenkani bangafiki kuJesu bangafuna ukuthi uthwasa bagcina bafike moya manje babona okay? Amen. So. Awukwazi uthi manje ke uma usungena emgomeni ngokuthukile athi bazothi ngenza abantu ngathi badala bazongishaya in bazongilimaza umuntu uyasaba ngenxa yokuthuka ngokwesa ukuthi uzowenzakalani bangavume awazi ke manje usungenileke usubese ukuthi ayi leyabhora le yazi bese ngifuna ukuphuma ukuthi hayi vele wena moyo bomthusile ukuthi ngiyaphuma la no ushayeka uphuma manje usuphela there's no other way ever vele uphuma uhlale uzoshayeka noma ukwenza amagobonga ngokuphila amagobonga nje yezwakala okay so awuwazi ukuthi ngiyothusiwe bengingasabiswa yayibona lento leyo alright the next example bese sizofana yokugcina eprove ukuthi uma usindisiwe akuvele kwenzeke akuvele kuqiniqalekiso it's the first step when usindiswe ungene kuJesu ungene kuKristu then usindiswe kuKristu bese kusule ungene lungene namandla ukuthi wena leqalekiso uwe ungekho kuKristu awushema hawo yobona uqosha manje na starting ngoba uphumile emgomeni yobona ukuthi no serious that's yophela lapho sokubona nje kwenzeka into enkulu and uyayibona ngoba indlela yokuphuma I repeat uJesu umelana nesiqalekiso udile le-altar ekwavakashela lona kwenza isifungo kuso ngabanikela khona nani okay siyezwana ngithi right asenda lapha kuMateyu chapter 10
Verse 32 and 33. Matthew chapter 10, verse 32 and 33. Matthew chapter 10. Verse 32. Matthew 10, verse 32. Matthew 10, verse 32. 32. Ngalokho-ke yilowo nalowo oyakungivuma phambi kwabantu. uJesu ukhulumayo la noThixo ukhulumayo uthi yilona lo ukhuluma abantu ya Nami ngiyakuvuma phambi kukaBaba osezulwini. alright 33 Kepha lowo oyakungiphika phambi kwabantu, nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini. now ungathi le verse le khona la khona ngamahloni banamahloni nami phambi kwabantu nami ngamahloni ngaye phambi kwaBaba nezingilosi bazimele shapana lana oyakungiphika lapho uthi onamahloni nawo okay kodwa mina banamahloni angazi ukuthi isiphetho samahloni ukuthi abantu abanamahloni phambi kwaBaba nezingilosi ukuthi isiphetho sakho nasina angazi ukuthi angifuni ukuthi simqondo wami okay but la ukhona ukuphika uthomphika now umongo uthini umongo same chapter umongo same chapter makhomana verse 16 ufuna wazi umongo usisifike lapha verse 32 kanjani verse 16 same chapter Bhekani ngiyanithuma ninjengezimvu yeah phakathi kwezimpisi. yeah Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka, yeah nibe mnene njengamajuba. 17 Kepha xwayani abantu, yeah ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini, yeah banishaye emasinagogeni abo. yeah so kunokuhlosha la kunokuzingelwa kunokushaywa komkristu la yeah okay yeah kunepressure la kunokulimala la kunesikhisini qhubeka Niyakuyiswa nangaphambi kwababusi Yeah. namakhosi ngenxa yami. yeah Kube ubufakazi kubo nakwabezizwe. 19 Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela ningakhathazeki ngokuba niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma. verse 28 verse 28 verse 28 Verse 28. Ningabesabi ababulala umzimba, kunokubulala naso nokubulala qhubeka ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo. yeah Kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. verse 32 Ngalokho-ke yilowo ngalo-ke yabona sifike njani kungaloko-ke yabona sifike njani siya-understand manje yeah umongo uthi uthini bekhona lesicade ukusisho lesi ngaloko-ke yilo oyangivuma phambi kwabantu manje usushayiwe manje wakhathwa ini wahlusha ini washaywa bekujesu lo uyakungivuma akasho lokho zabantu enzana ngaphambili nakhona usasaba ukuyeza usanamahloni naye ngimthanda ngulokho akhuluma ngale nto le ngadidi akhuluma ngale nto le but indaba yokuqala ngipractice ukuze mase uqala thisha ibhamu nani yabo yeah so uyabona uyawuza umongo manje uyathola umongo khona uthamba kanjani uzifundi verse 32 uthi ngalokho-ke yilowo nalowo so phakathi kwalesimo leso sekuninde sokuhlutshwa sokubulala nani persecution trials tribulation ukuboshwa nani yilona lo oyakungivuma phambi kwabantu, yeah nami ngiyakumvuma phambi kukaBaba osezulwini. yeah Kepha lowo oyakungiphika phambi kwabantu, yeah nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini. you understand that okay sister 2 minutes maybe okay 5 minutes now uPetro ke
uthi uJesu kuPetro uthi uPetro nohamba bonaqala uPetro wathi Nkosi mina ngisoze ngakuphika ngihamba nawe kuze bese kugcineni wathi uJesu Petro iqhude uzokhala kathathu uzokhala yokuthi umphike kathathu uyabona ukuthi uthenda ongiphika ngabantu nami ngiyakuphika hayi la khanda hayi wafika usuku wabosha uJesu Jesu lapho uboshiwe bamkhomba Petro kodwa ungahambi naye manje nawe uhamba naye athi uthi bafundi bakhe awuyangimazi aphinde kwesibili awuyangimazi awuyangifanisa akusimi ngifanisa umunye umuntu nami wampheka kathathu akhala iqhude right so umphike phambi kwabantu nami ngiyaphika phambi kwabantu ithi silahlekile uyavuka uJesu avuke ekufeni right uJesu umevuka ekufeni ke akathi nasevukile akathi Petro ngiyazi ukuthi uthulile isikhathi sokuphila so it's okay my friend no problem akasho njalo number 2 ngiyazi isikhathi sokuphila udlala 15 minutes we're joking 15 minutes for the joke akasho njalo number 3 akasho no yazi isikhathi sokuphila bekuzibona umphika ngaphansi sibona lesidala bengakabethele bengaka njengoba sekuvukile manje sesivula lesisha so kwakwenze ngaphansi sibona lesidala kuphela ungakunaka ayikho impumela yakho azangathi hayi umuntu wamphika hayi umuntu wakho omdala wena isidala lesisha wena isidala esakuphika wena isidala lesisha so it's okay it's all right azangasho njalo wathi Petro uyamthanda na 1 phela Petro umphikile wayemuthi utamthanda ongithandayo ugcina impilo yakho uthi Jesu omthandayo impilo yakho uthi ufuna uthando kahle ukuthanda uNkulunkulu umlalele wayisho njalo ufunde Exodus 20 uthi anekwenza kufanekiso ngami wasithombe nani into ebaziwe emhlabeni bese yathi abakhonza kaNkulunkulu uthi ababizondayo ilaba babanjani besikhonza kaNkulunkulu so umkhonza kaNkulunkulu ukhonza kaNkulunkulu uyamzonda uNkulunkulu umlaleli uyamthanda so uNkulunkulu la uthatha ukulalela njengokuthanda bese Jesu uthi umthanda gcina inyama so uma uJesu uyamthanda na 1 ukhethela uphika 1 uyamthanda na 2 ukhethela uphika 2 uyamthanda na 3 ukhethela uphika 3 Petro sinti uphumile sonke noPetro kubeke uPetro kwathi umfundisi ongalazi iqiniso hayi no don't worry no uphika uJesu no bengakabethelwa shem don't worry akunendaba hayi ongene usamgomeni usisisiwe manje don't worry no don't worry it's okay hayi ubugula wakho no don't worry uJesu manje usibele nyama lokugula no because isivumelwano asengamuntu wakhe ngokuphika uJesu lamagama lawa azange afe ebesamile ebesenayo indawo bezehlulela ngawo lamagama ukuthi umphike uJesu so uJesu into yokuqala kumele ayilungise noPetro ile yonto leyo phambi kwabantu abafundi umphike phambi kwabantu ngithi futhi lento uJesu uliso Petro akanako ukuqonda ukuthi kwenzakalani uzobona ukuthi sometimes uNkulunkulu uyakwazi ukwenza into azothi uNkulunkulu uzoba yini wena ungazi bajeke ukuthi uyini umlaleli manje shisa umsamo lo shisa ngento behliza khuluma nomsamo lo uqalelisa kwenzeka no khuluma nawo ungazi uNkulunkulu uzoba yini kodwa ukuthi awazi ukuthi uzoba yini akusho ukuthi ngeke yezwakala ngithi imithetho ke yeyivumelana lelo esikhuluma ngayo imithetho yani umthetho yezivumelwano so ivumelwano zisebenza kanjalo amen isebenza kanjalo uyathanda awuthandi so again ngaphila umuntu akazi ukuthi iziphi ivumelwano eyikhona ekhaya yibiphi imisamo nama-altare okuke kwakhothana ekhaya kwacelwa amiswa nani kuze ungashayeki ungazi because zimile ezinye
iqalekiso zilinde ithuba elilodwa nje. Khona isiqalekiso eBhayibhelini khona amagama akhulunywa uJoshua eBhayibhelini. Lesikhathi bebhihlise iJeriko. uJoshua ukhipha amagama uthi umuntu ozophinde akhe avuse iJeriko uzolakhela alivuse phezu kwesisekelo yakhe yokuqala. Ufike wena akuloza ngisho iJeriko hawu akasifuse sakhe imoli wakhe imoli ufuse imoli kanti awazi ukuthi kukhulunywe wathini la uthi umuntu ozomisa kuvusa le ndawo le lo wakho oyivusa phezulu kwesisekelo se-firstborn. Uthi ungazi kusho ukuthi awushayeki la uzoshayeka khona impela. Izwakala bazalwane. Awumnyama blue green akunendaba mthatha kamoya awukhethi imala awunalubandlululo mthatha kamoya awunabandlululo ukuthi nje uyashaba ngazi blue green uyena useBrazil use-India use-South Africa uyashaya nje. So you have to be careful. You have to be careful. Sinamafa esawathola ekhaya. Akhona amafa kamoya esawathola bazali bethu benze izinto abazali sabenefitha noma sashayeka. Ngezinto ezenziwa abazali ezinye ezenziwe yithi uqobo lwethu ithi sala phaya umsebenzi ongawutholi wathi ake ngizama ukusawuthi ake ngiyozama mfethu hayi kanti mhlawumbe lezi ngasebenzi ake ngiyozama ukusawuthi hayi bawuxolela uNkulunkulu ukuze ukuthi uNkulunkulu uzo-understanda. Akuthole nempela akutholele but-ke isivumelwano senzile ngosawuthi you have to cut. Yes, next week sizobheka okay baba ngasibonisa next week sizobheka ke istory esimnandi kabi very interesting esimnandi esizoveza onke lamaphuzu lawo. Sizofunda siqale kahle singasijahi nje ukuthi akusiqala manje 20:1 siqala manje ake sifunde kamnandi ngifuna nje sifunde sihlase kahle ubone ukuthi izinto zihamba kanjani ukuthi ukwenza uma ungekho wena akusho ukuthi awuthinteki ngabe ngekho mina ngena uyangena uzima uzalela ekhaya uyangena shem awuyangena thanda phakathi inside awuyangena khethile umzali khethile ugogo khethile umkhulu phakathi khethile ukhona phakathi inside wena uyayibenefita or uyasafarisha depending ukuthi bakhethe. And let me say this asikhulumi ngezinto eziphela la ukuthi vele semsokubi sinazi lezinto ezinhle if umama wenza okuhle you benefit ukuthi mama kwenza uNkulunkulu ayibusisa esisa ngenxa endleleni ngenxa ukuthi mama kwenza uNkulunkulu no benefit you benefit ungenzanga lutho kakho lokumkhonza uMakhelwane ulethu uJesu kodwa uphela ngaphansi kwesibusiso ngenxa ukuthi uma wenzani it's the same thing isibusiso siqala iso same principles. Yes, there's one. All right? Okay. Yebo mama umbuzo. Jesus. Yes. So uPetro. Yes. uJesu bathathu. Yes. Uma ngabe kusesenzo sendile uyambuza ukuthi ngathathu. Ake ngithi mina ngamile ngithi mina kade ngabe ngithi mina ngisabona ukuthi zingaki. Ngenze njani la ngoba angisazazi ukuthi zingaki. Okay. All right. Good question. Why was it because that's who was speaking? Yes, let's speak about it. Okay, ikajena babalana. Okay. What is the story basaba ubalekile lokubuza usingabuza kanti ukuthi okay. It's fine, no problem. All right. Indlela zokubona ukuthi iziphi izivumelwano ezenziwe la ekhaya iqalekise ekhona zimbanga, right? Number 1, uyabona isiqalekiso sasibona sifeze ekhaya. Uyabona ekhaya akekho mfana udlula ku-30. Okumfana ufika ku-30 ekhaya uyashona. Umfana nawe uthi 28 manje sokusela 2 years. Hayi, kwenza kanjani? 40 nisiba 5 ekhaya bafana. Uthi washona nga-30. After 2 years washona umuntu nga-30. Wesithathu washona nga-30. Nisele babili manje. So uyabona. Okay? Ngikhuluma ngawo usindisiwe manje.
but uyayibona into ukuthi yenzeka la ekhaya, uyayibona lento ukuthi i-control whatever ufuna ukuthi ngayo. Then okay, so usindisiwe, uyabona isiqalekiso. Then option 1, mangaba wazi ukuthi sisukaphi, asithi awazi ukuthi sisukaphi, then umoya ongcwele uyena ongakuvesela. We'll have to get into some serious prayer and fasting now. Umoya ongcwele akebhulele lokho. Okay, uzokebhulela ngakho. Mangabe awazi, umoya ongcwele is your best bet. But it's your best bet. Ayikho inhle. Umoya ongcwele uzokubhulela kanjani? Angakutshela ngephimbo lakhe, uma uyawazi ukuthi iphimbo lakhe, noma angakebhulela nombono, noma akebhulele ngephupho, or even akuthumele umuntu uthi akwebhulela kutshele. Okay? Enye option angayisebenzisela uNkulunkulu ukwebhulela besikona sokwazi ukudilana nale nto leyo. Iyo into indlela mangabe awazi noma kuthiwa kwenziwani. Okay? People have been ukhumbula ngaso kubesezweni kamoya asikho isikhathi. Ezweni kamoya ungathi ungena khona mhlawumbe uNkulunkulu athatha umoya wakho akuthiwa ahambe nawo ubukele, uyabona ugogo uyenza la, ugogo uyenza, uyabukela umeno nengelosi noma nomoya ongcwele ethatha isimo mhlawumbe semuntu noma athatha isimo sengelosi namuthi siqobola afike kuwo akuthatha ubukele ugogo uyenza, ubukele ivideo kagogo. You went back in time because ezweni kamoya asikho isikhathi. Imanje, izolo, imanje nekusasa. Konke kwenzeka manje. You understand? UNkulunkulu avela susiveyile, ungena ezweni kamoya ubone uma menze lento enzayo, ubone lento esokala. So God can do that. But that's why fasting is recommended, because fasting is always going to be sensitive to the umoya ongcwele azokukhombisa yona. Okay? Yeah, so lokho kwenziwe uwe okwazi hayi lokho kwenziwa uzokukhumbula ngokwakho hayi ke musuwazi hayi konje ngike ngani. Okay, sawuthi ngimasebenzisa amanzi ngeke ngasebenzisa mshebe umuthi weintombi mshebe umuthi weintombi. Okay, usaka asesimuthi weintombi ufuna isoba la semoya enzima la nokuhlonishwa right walanda lapha ya wayifaka icream la wagcoba khohle hey uyayibona le ayiphosi ngayithenga icream Nkosi, leyo cream isifuna senzeke empilweni yami nxa usebenzisa leyo cream lo yakho ukuthuza ukwenza lokho uzokuthi intombi bese bambone bakuthande bangakwazi ukuthi no memkhuluma abantu bishela ngakwazi ukuqaba umuntu Nkosi leyo cream leyo ngasebenzisa osivumelana esikhona imoya iqale esikhulana naso ngiyasisula egameni kaJesu Kristu ukuthi Nkosi Jesu uyasithatha siqalise isinikeze uJesu. That's it. Uma kanjalo ezinga ngithi decide fasting okunye ngiyaphumela just ukuthi ukhuleke uvume umele nesiqaleke usephule okunye depending uyadinga fasting mhlambe bengithi mhlambe ikhamba lento mase kuma ngakho ukuthi mhlambe yiziphi izivumelwano noma ngoba isikhathi esiningi lesi abakenze ukuthi umunye umuntu mhlambe uhleli la ukuthi mina right mangifike impilo ngibona isiqaleke sesikhona if awasiboni if uyazi ekhaya wenza into ethize just nje sihlolisana lento leyo even noma kuthiwa akenzekile ukuthi osawazi ukuthi kenzeka nini uthatha nithuba uyayibona because mama usathana uzokwisa into eqala ibheka igazi lasekhaya ubheka umndeni ukuthi siphi isona esifanele ekhaya ngivuliwe igazi la ekhaya you understand awubabe befeba ingane amathumbu ukuthi sofeba so into ezoseqala usathana uzobheka ukhulu befeba amantombazane ubaba all right okay asiqale ngalokho ngabe lekhaya uyabuzwa okay asiqale ngalokho mangabe yabo ngaphandle ukuthi usathana uyakwazi ukuthi kwenze lokho akasindiswa ngiyakubona lokho. Okay? So umoya ongcwele is your best bet. Umoya ongcwele will show you. This Bible will show you things to come. It doesn't only show you things to come. Ukhombisa lokho kwenzakele lokho kwenzeka manje lokho kuzokwenzeka. Umoya ongcwele will show you. Amen. Uyakhombisa umoya ongcwele. So kulela ufuna ukubuza uNkulunkulu will show you. Bese lokho kwaziyo wena ke usasemncane ukukhumbula lokho kwenziwe uwe ngakasindiswa impilo abe wenza izinto nawe ephila nalento. Okay? Then usathana akasenangena lungelo manje ukuthi akuhlasele. And ngiyapela la. Yezwakala ngithi. Amen. Khona umuntu nombuzo? Yebo. Mina ngicela ukubuza la. Uma kukhona iy'nqumo ezathathwa noma ivumelwano
mhlambe omunye sebaze bangena emshadweni njengoba dusho ukuthi mhlambe imithi mhlambe umuntu wazwangena imithi nomuntu ade ngakuthandi but wasebenzisa umuthi naye kwazi kwa-endabeni bayashada so leso sivumelane bahlukene kanjani uyahlukane naye Adivorce? No, ngekile phakathi. Wena ngeke no problem. Let us issue phela ukuthi bengazi, bengisaphi. Phakathi. Unless okay, lo muntu silisiwe naye. no Makithi iBhayibheli ngabe kahlale. Yeah. Wena usilisiwe sophakathi wangena ngomuntu emshadweni. Ungena ngomuntu emshadweni, usungephatha emshadweni and then wasefisa. Yes. Right, lithi iBhayibheli ke bangabe lo omshadile akanamnkinga noqhubeka ahlale namshadweni ususilisiwe kuyahlaleka kuleya concept hlala bangabe ahlaleka concept kunzima iBhayibheli ngaphuma so what is the two exceptions that lenza khona i-provision for divorce ileyo u-1 ikhazana number 2 bangabe khona family tungaphuma ufuna akusho ukuthi alisho ukuphuma but manje bangabe akuhlaleki bakuhlaleki ungaphuma laba family alisho ukuthi uphuma but uma abeke akubona yabo phela manje ababili bababunyakani sekulimele lokho sekulimele ngoba sekhona umuntu esithatha ngithi then ke lapho sa i-trust ayisabikho nani ungaphuma but noma kuthiwa uyahlala uyaphuma ukuthathela kahle uyathathelela wena uyahlala uyaphuma ukuthathela ukuthi mathatheleli uzoshayela futhi yabona going back to the ukushada futhi lento iseqaleni ukuthi usana kanjani isivumelwano usana kanjani isivumelwano usana kanjani ushada usana ngegazi yayika lo senkantolo abantu lokho kwabantu just ukuthi yakhe register yazi uhulumeni usana ngegazi uma sophuma ke again antisophinda usibele enkantolo sign so divorce so divorce enkantolo what about kamoya manje abantu kusana ukuthi ayi divorce manje asafuna sign kamoya bese kuphelile usayina emhlabeni sekuphelile ngokamoya you also have to divorce lo muntu lo cause ninemfindo lomphefumulo kodwa lomphefumulo ingakho abantu divorce but because awuzange udile negoda lomphefumulo lomphefumulo still ke lo muntu uthanda sakhona inkombulo esakhona ungena naye umshado landelayo bazoshada futhi kwesibili ungena naye noma kuba nzima le iqalekiso still sa operative plan yakhe za operator kuyibuso so operative plan yakhe za operator kuyi because nisasemuni awukahlukani naye ngokamoya uhlukana naye enkantolo kuphela ibashayela abaningi ibashayela abaningi ngeleyo bashayela abachazela ukuthi no be careful ke ezinye izinto ezokuthi nishaye uthakatheke nilimali nicine nibile emuva futhi yayibona lento is because ifindo laphefumulo azange nihlukane nayo ya umshado spiritual awazi lesentathu senenkantolo hayi inkantolo inxenye enkantolo idelele izinto zabamhlabeni into ephathekayo okamoya to go still divorce okay so mangabe ushadile yahlaleka yakhonzeka ukho usikhona umshadweni umuntu ongasindiswanga abe yahlaleka kanankinga hlala abahlaleka abenikeza umuntu aswase alithi pho mangabe yahlaleka yakhonzeka akanankinga yena ukuba la ya disho njalo okay okunye baba yes ukuthi mhlambe ekhaya ekhaya mhlambe mhlambe kasenze kwakhiwa through izinto ebengenzatha ngemithi mhlambe kwakhiwa ekhaya bayesebenza benemoto lokho kwenzeka kanjani kufuneka kwenzeke njani ngakho ngoba lokhu kuhlatheke sivumelane ekuthini unakho through isivumelane esithile wena nawo wabene usasezweni usasezweni usaphilile sesizweni usazenza izinto lezi wa benefit alright okay i-answer lana ke ayikho straightforward okay lapho kuzobona umoya ongcwele atshela ukuthi because umoya ongcwele ngathi shisa umoya ongcwele ngathi phikisele emuva umoya ongcwele ngathi qhubeka na depends la mfuna ayikho straightforward kwamba ngayika straightforward so umuntu la kanjani impendulo lapho umuntu la noqhubeka nalokho anje ngafundisa ngakufundisa ngomlutho nanto izinto ngomlutho ngathi yakho bona
azina nagoloza nafuna izinto izinto omkhona ngafuna ukuyikhokhela izinto Hey Nkosi. yeah so ezinye zazo zingashabalala kwazona ungenzanga lutho ngenxa ukuthi awusagcini isivumelwano wasenza awusalisevisi altar elalethelele izinto lezo awusanikeli khona awusenza imhlatshelo bese ke lezi zashabalala ya njengomuntu oyenyangeni imisizini menzela izinto bese kuyashona bese lento leyo siyaqala ke manje asakwazi ukuvuselela manje sekumele after zashabalala noma kumele hamba athole inyama aphinde futhi isivumelwano you understand into kanjalo yeah so ngongcwele khuleka lapho umuntu uzothi njani okuyengathi shift because some of these things sometimes zihamba nesiqalekiso you understand uyabo akufana njengani yazi ifana nokuthi uhambe ezweni ufike ukuthola ingane lengane uthole esonweni ngithi isibusiso phela uNkulunkulu phela ngoba uNkulunkulu nezimpilo but ke isimo esitholakale ngaphansi kwayo lengane is not right yabo sathi ngokhona sikhuluma ngesiqalekiso sezandlela ngithi you understand ukuthi manje sekulungile lento lekumele ilungiswe manje ingane ayisibusele kupho sethi phela futhi angesithi ngikushele asiyodle manje hayi lela ngayithola ngisesizweni lengane ngisenyameni sengisindisiwe manje so angeke ngisayodle lengane no you own it yabona lento le you own it you own it so kuyadepend umoya ngcwele ngathothoze njani lapho angeke nithi yenza lokho umoya ngcwele ukuthi personally kuyakho situation kuthi yenza kanje okay yeah yenza kanje amanje fellowship ayindawo evuma ngaboshwa umivuma izinto maka confess yenza kanje imangabona usibani indaba ngaboshwa Ukufundisa. so is that Singabonakali. Oh, so ngufakazi. Ukuphatheka. Uvumile ukuthi uye nje. Ngeke nazo ukuthi fellowship emotion. Azami nofuna impendulo yala ukuthi ibe nani. Azami nofuna impendulo. But understand abasana siyezwa ngithi. Yeah, okay. Okay, siyabonga kakhulu. Right. Lento yembuzo le umuntu esejimile la basabonga uNkulunkulu niyabuza siyakhula that's good amen people lokusha nalokhiya lo motion thank you Father siyabonga moyo ngcwele asiphakame basana ukhona kulayo ngumle right. I go back and stop. When? Okay, so put them up on the table. All right. Father, we thank you, we bless you, we love you. God says we love God, bless him today. What God says, this is the thing we listen to the YouTube. When you brother God says, it's one heart, it's one heart. God says, connect the influence is why you eat. So what God says, yes, we can't so from Jesus. As an amount of the person who you take up a Jesus. God says, she's a young king, the host. Wakama altar samo esike saphothi mabosa ngela kuwo sathatha kuwo sakhuleka kuwo sacela kuwo egameni likaJesu Kristu bonke osikwenzile Nkosi ukuzibulala nesitha ukufaka intamo Nkosi ukufaka Nkosi iphandla ukunikela imali Nkosi ukugaba Nkosi ukunikela igazi lethu ukunikela igazi lezilwane sishisa zonke imvula egameni likaJesu Kristu zonke imvula Nkosi sikhuluma Nkosi esigunyaza inhlupheko phezu impilo yethu phezu abantwana bethu Nkosi ivumelwano Nkosi ezigunyaza ukufa esingakafiki ezigunyaza ukubambezeleka empilweni ubunzima empilweni ukungafikeleli Nkosi empilweni ukuhluleka empilweni ngegama likaJesu Kristu siyazithatha Nkosi iphosa kuJesu siyazisusa kwesithu siyazihlukanisa naso ngegama likaJesu Kristu nezamamhlanje amalungelo Nkosi ngegama likaJesu Kristu yonke imoya Nkosi benamagunya Nkosi yonke empilweni enqayivulana Nkosi sisenzile Nkosi siyazihlukanisa
ngegama likaJesu Kristu. Konke Nkosi bekunekuke nelungelo phezulu yethu. Ngenxa Nkosi yama-altars emsamo neqalekiso Nkosi. Siyazihlukanisa kuzo ngegama likaJesu Kristu. Siyazithatha sesifana sokukaJesu. Ngegama likaJesu Kristu. We thank you Father for umusa wakho Nkosi. Siyabonga ukukhula ngokuqiniso. Siyabonga Nkosi bonke Nkosi ukuvakashela Nkosi imimoya namadimoni. Imoya yokugoqa Nkosi imoya abadala. Imoya Nkosi bafile. Yaphela namhlanje presence. Singaba sikhonekile phambi kwakho simfuna Nkosi. Ngegama likaJesu Kristu. We thank you Father. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Nkosi zonke Nkosi. Ivumelana Nkosi nama-altars emsamo Nkosi. Ekunyaza ukuvaleka kwebeletho. Ekunyaza Nkosi ukopha. Ekunyaza Nkosi imdlavuza. In the mighty name of Jesus Christ. Igaxa esibelethweni. Nkosi makhenza Nkosi mabele. In the mighty name of Jesus Christ. Konke Nkosi. Any form of cancer. Nkosi ngegama likaJesu Kristu. Siyashisa lama-altars. Siyaqeda lezo ziqalekiso. In the mighty name of Jesus Christ. Leso siqalekiso Nkosi sithi Nkosi siyahoqa. Empilweni yethu ngegama likaJesu Kristu. Lokhu ukugula siyaqalekisa siyaqeda. In the mighty name of Jesus Christ. Whenever ukugula kwezempilweni yokuhlasela siyaxosha siyatyala ngegama likaJesu Kristu. Sonke Nkosi belimele Nkosi baphile. Sonke Nkosi baphile baphile. Ngegama likaJesu Kristu. We release your healing power. Singephi kaJesu siphilisiwe. Nkosi jonke from ikhona emzimbeni Nkosi. Lela result from isiqalekiso. Lela result Nkosi esuke e-altars. Ngegama likaJesu Kristu siyakuyala namhlanje. Lelo altar siyashisa lowo moyo. Siyawuyala ngegama likaJesu Kristu. We thank you Father we are free in you. In Jesus Christ's mighty name. Amen and amen. Amen. Ya ngabona ukugula nje check ukuthi ukugula wakho kuvelaphi. Ngiyazi khona izinto sike sazenza nathi it's fine lokho ke wenziwa ubona nathi it's fine bathi ukugula wakho kunomoya phakathi. Kunomoya othize uma benabo uma umgogo wabulawa yiko na uma sekuphatha mama wabulawa yiko uma uphethwe yiko kusho ukuthi nakuye kuyesa ungakafiki noma sekufikile take authority sebenzisa igule nelungelo onalo. So simple. So simple. Ngavuma ukuze kufikise kubhedela usakwazi ukwenza lutho. Thathi igule nelungelo khuluma nami kuyalalela umoya. Amen. Dila nomoya bese dile nezithelo zalomoya. Isikhathi sakho emzimbeni, okay? Amen. Amen. It's simple. Simple. It's not complicated. Ayidingi imali. Akudingi imali. Umuntu ozothumela imali, thumela 1000 isiqalekiso siphele ukuthakatha kuphele owazi udila nentombi lapha. Akudingeki imali lezinto lezi. Akudingeki imali. Lento eziwe TV baqola igeleni lesinike. Akudingeki imali. Kube kudingeka imali khona abantu abasenkingeni. I'm telling you. Dingeka igazi. Sinalo igazi. Sinawo umhlatshelo. So asidinga umhlatshelo. Awuphathi umhlatshelo asidinga isilwane. Sidingeka igazi. And esiphethe igazi likaJesu sinalo. Lingelethu. Asisebenziseke basalami. Amen. Alright, siyabonga kakhulu amen. Imemeze ngokukhulu ushayisha saqala ibasket yokunikela iziphambili. Sasa sahlangana 6 to 7 saqhubeka fasting yethu. Day 8 kusasa. Day 8 saqhubeka fasting. Day 8 of 21 saqhubeka mhlawumbe abakhona bafuna ukujoyina bafuna uqala manje bangaqala amen. Asiyikhile ukuthi ayikho masijoyina. Nalaba kade bewile endleleni ngazi khona bawile endleleni. Bekwami khona bawile ngasese endleleni. Abaningelile bagcine behlafuna. Bagcine befanele ungavuka kusukela kusasa uqhubeke futhi amen. Amen. Asukwehluleli it's fine mabuka kusasa siqhubeke siyahlangana kusasa na 6 to 7 phinde start again and this time unqobe amen. Siyabonga kakhulu abasalali attendance emkhulekweni izolo waseMolifa amen. Siyabonga kakhulu so siyahlangana kusasa sasample project yeyingubo for abantu abahleli amen. Mhla ka 2 June abantu baqalile bayilethile ingubo khona lethi imali amen. Bafuna lethi imali but akunankinga but malethi ingubo even better. Yabo. Amen. Then sizobe sisiyalo kanjani. Siyabathola ngicela bakhoma usizo ba-identify lemndeni leyo edinga ingubo amen. Sibanisela bakwazi ukufika imali manje usika amen. Yeah, iyona indlela baba ufuna ukucela bazalwane iyona indlela esheshayo yena. Iyona esheshayo le ufuna ukucela uwana miwele ufuna kuba right la size bahluphekile. Yeah, size bahluphekile. Umfundisi ulethe nini umzali
nabahluphekile nomzali isibusiso silapho ibusiso seningi silapho nizothi 95% silapho iqama 95% silapho laba khona abantu abangasudi abazana Jesu bathi basihluphekile badlala because lento ayidinga ukuthi usindise usihluphekile nje usihluphekile nje abazana Jesu abanikeli umfundisi so umfundisi lokho kuzamuva okay seninika siyabo ngazi bafundisi bathi sebabeka le phezulu le ufuna ukuphumelela benzela umfundisi 5% 95% umzali mangabe usaphila abasaphili hayi awusekho lo thuba lelo bacabanga ukuthi abesethuneni ufika uklina ithuna nakushakela fike lapho cabanga ukuthi no uzofika usathana zokusiza bese kusebenzile kanti hayi uhambe waphuma ngomkhobozo usathana by Happy Mother's Day abo mama basaphilike be careful happy birthday mom happy Mother's Day mom happy Mother's Day utshela amadimoni ukuthi wena ukholwa ukuthi mama uyakwazi ukuxhumana naye uyakwazi ukuzwa uyakwazi ukuthi ukuphendula you will get a visitation bazofakashela kushe uzofika kumama ngenzele uthi awukhuluma nomama ngithi happy birthday umama wabese waphendula kanti wena utshela amadimoni usethe signal lezo likamoya ukuthi mina I believe ukuthi uyangizwa mama ukuthi usenasisabe lokwenzeka ngaphansi kwelanga yena said bese bayashayela so let's be careful in that okay amen yeah otherwise bonke mama siyathanda Happy Mother's Day sokhuluma ngani nini so baveza bonke mama bahle nababi siyabalanda bonke lezibaveza ngimzini umbone uRebecca ukuthi le khohla ke uRebecca mama Rebecca bengekho right mama Rebecca bengekho right unokhohlisa indoda lana yabona nje bengekho right amen bazalwane sabakho sizonikela athi kusizokunikela bese sokumanda sinikele siqhawulane khuluma ngaphandle mfundisi uyadonsa nje mfundisi kangeke bese ngishaqede nje nomsana kakhulu mfundisi ya ni ukhule abekamini kaJesu Kristu sabakhosi lakho sabakhosi bantwana bakho moyo ngcwele basanikele ukuthi Nkosi bayababusisa ngemali uletha amathuba kubo Nkosi kwenza imali basisiza abampofu Nkosi bebodle ekhaya babusisa abazali bakhulula ibusisa Nkosi babe basaphila I think ukuthi moyo ngcwele uyababusisa Nkosi babusisa bayanda Nkosi bayabusa in the mighty name of Jesus Christ siyabonga Nkosi kulabo in the name of Jesus Nkosi sahlukana siyabonga Nkosi umoya mukumba uthandana siyabonga Nkosi ukubusa nasemakhaya ukuthi Nkosi le ama-altare emndenini siyayinqoba lempi egameni likaJesu nankazi kaJesu amen and amen amen sebedlala bejabula bo Yeah.